Maria, kuyini lelo msindo? Angazi. Mantombazane, niyaphi? Siyobhukuda. Yebo, singabhukuda. Maria noEva, ukungena ngaphansi kweminyaka eyi-14 kuvunyelwe kuphela nabazali. Oh, nginomqondo. Maria, asicele ubaba wakho ayezobhukuda nathi. Kulungile, asisambe. Yebo, sawubona. Impela, ngizokwenza. Baba, abasifuni singene echibini ngaphandle kwakho. Malume, woza, asihambe. Mantombazane, angikwazi ukuhamba nani ngishayelwe ikingo olibalulekile. Yebo, sawubona, ngikilalele. Mantombazane, nginomqondo. Ngizokwenza ichibi elikhethekile kini. Oh, woza, ngiyabonga. Kulungile. Ichibi labo bonke ibidala selilungele. Ingabe lokhu kuwubhuqi? Hayike, ngidinga ukubuyela emsebenzini. Nijabulele. Leli ichibi elibi kunazo zonke empilweni yami. Yebo, akusikho ikudlala. Lokhu kuncane kakhulu. Baba. Baba, baba, baba. Baba, baba, baba. Baba, shesha. Leli ichibi liyaxaka, lincane kakhulu. Sivina ikiya kilelo chibi. Kodwa Maria, Eva, nisencane kakhulu kulolelo chibi. Kodwa baba, nawe, singakwazi ukuza. Nginomqondo. Ngizokwenza ichibi elihlangabezana nazo zonke izidingo zenu. Kulungile. Yebo, kulungile. Ichibi elisha selilungele. Kulungile. Ngibuyela emsebenzini. Hamba. Asihambe. Wi, Uhu. Maria, asixhumele kulo chibi ngokwechanombalo. Asikwazi. Leli ichibi lincane kakhulu ngalokho. Masiphonsa izinyawo zethu echibini. Yebo, asizame. Mhlawumbe umcapholi akasavuki. Amanzi afudumele kakhulu. Mantombazane amancane awavumelekile ukuphonsa izinyawo. Phuma endaweni ngokushesha. Baba, baba, Malume, phuma. phuma. Iketile emsebenzi wakho. Hayi, angikaqedi. Udingani futhi? Futhi sizoya echibini. Cha, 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 mantombazane, ngisadinga ukusebenza, kodwa ngizokwenza okuthile okumnandi ukuze ningabi nesithukuthezi. Mantombazane, indlu yeni eximayo isilingele manje. Hawu. Kuyamangalisa, kodwa sisafuna ukuchitha isikhathi nawe. Yebo, isikhathi esechibini elikhulu. Kungani nidinga ichibi uma ninendlu egxumayo? Nijabulele isikhathi esihle. Eva, wenzeni? Oopsie daisy. Ngizame. Wena futhi, ngikutshele kangaki, abantwana abavumelekile ngaphandle kwabantu abadala. Baba, baba, abasifuni singene echibini ngaphandle kwakho. Malume, woza, asihambe. Hey, hey, nginguye. Abekho bodwa. Bangikhona nami. Ah, kulungile-ke. Siyamukela echibini lethu. 1, 2, 3. Ukugxuma akuvumelekile. Sehla ngezitebhisi kuphela. Khilingile. Mantombazane, ngiyajabula ukuthi ningikhiphe emsebenzini. Isikhathi nani sibaluleke kakhulu. Ake sijabule epaki lamanzi. Hey bafana, ake sithathe ividiyo ndawonye. Woza. Awuvumelekile Ivoni, ingafilikana nayo. Ungadlala ngamafoni akho kamuva. Kilingile. Bheka ukuthi kuphakeme kangakanani. Misa. Awukwazi ukugijima epaki lamanzi, ungashelelisa futhi uwe, kuyingozi kakhulu. Yini okufanele siyenze ke? Kumele uhamba kancane nangokucophelela. Manje sekulungile. Amaqhubu, amaqhubu. Lokhu kuyajabulisa. Kujabulisa kakhulu. Kumnandi kabi. Kuyipaki lamanzi le-Atlantis elihle kakhulu kunazo zonke. Kuphumuzayo kakhulu. Ngiyayithanda le ndawo. Oh, kuyashisa. Qaphela, ungakhohlwa i-sunscreen nezigqoko. Kumele uvikele isikhumba sakho elangeni. Kulungi. Ngizozama. Wow, sekungcono kakhulu manje. Ngiyabonga. Oho, kuthiwani ngephathi esizeni sokubhukuda? Let's go. Akukho umsindo omkhulu, kuyaphazamisa abanye abavakashi. Ngiyaxolisa. Ake sihambe bafana. Ngilambile. Ungathanda iburger? Yebo, ngiyabonga. Akukhona ukudla okuvunyelwe. Qeda ukudla kwakho bese ubuya. Kulungi. Ngifuna ivanila. Ngifuna ushokoledi. Futhi ngifuna ushokoledi. Ushokoledi. Kuyanetha. Kafelani. Kafelani, kukhona isexwayiso sesili elinemibala. Hey, ningagijimi. Ngisavina ikilala. Isikhathi siphelile. Yisikhathi sokudla kwasekuseni, Steffi. Cha, ngifuna ukulala. Kilingile, kilingile. Nansi into yokudlala oyithandayo. Steffi, ulale kahle, Steffi. Ngiyabonga, baba. Sawubona, Ivan. Sawubona, ipiza isilungele, ulambile. Uma kukhona oza kubuza, angizange ngibe lapha. Kilingile. Steffi yima. Steffi sekanele yeka ngicela. Yima yima. Kufanele uguquke manje. Umanzi kakhulu. Steffi, kwenzekeni? Kungani ubusechibini? Ngivele ngaba nesiyezi. Angikhumbuli lutho. Lokho kuyamangaza. Asihambe, Steffi. Ngiyabonga, baba. Ngizobe ngisegumbini lami. Ngizobeka phansi umzimba umzuzu owodwa. Hi, Steffi. Steffi, wenzani? Sekwephuzile. Kanjani? Yima, Steffi, asibuyele embhedeni. Yisikhathi sakho sokulala. Lindani kancane. Hawu, Steffi, wenzani? Wonke umuntu ulele, khulula lokho. Kulungile, Steffi, kwanele, isikhathi sokulala. Ulale kahle, futhi hlala embhedeni kulokhu. Ngiyiziphofu yini? Ingabe nguSteffi? Steffi kwanele, yeka ngicela iyeke, ngicela iyeke. Kwenzekani, Steffi? Uhamba ngokulala yini? Kungani uphethe isikhwama sakho? Kusasekuseni kakhulu ukuya esikoleni. Kumnyama kakhulu ngaphandle. Asibuyele ekhaya embhedeni ofudumele. Lalelihle, sithandwa sami, ngizohlala lapha ukuze ngiqinisekise ukuthi uSteffi uzohlala ekhululekile embhedeni wakhe.